UMandaba ukuba bakehlanga sasiyobuswa ubani? Sasiyobuswa zinkone zakwaLembe ezimhlanu gcwele udaka. UMandaba uyibone ngale emnyameni, uyibone ngamashoba ukukhanya. UMandaba ongafananga noQhoboshayane wathi wayovikela inkosi angazange ayivikele. Lwaba lukhulu udumo lukaMandaba kangangokuthi kuye kuthi uma kuthakazelwa kwazane kuthiwe kuMandaba kehlanga sasiyobuswa ubani. Inkosi uMafu ibinomuzi kwaGodlwayo ngaseSwazini. Omunye ubungasekhweni layo kwaShabalala eMpumalanga oThaka kwaSimakade ngaseMhlongamvula lapho kwakuphethe khona uMathe kaNdawonde kaLanga wakwaShabalala. Omunye wemizi ubuseHlobane. Inkosi uMafu ikhothamela emzini wayo yatshala ngemva kwentaba kwaGelekehle. Iy'bongo zenkosi uMafu kafuphi. UMafu awalingana phansi naphezulu, umba phezulu angubongubo noma nqelanqela. Inyanga yezulu uma ihlaba ithwala ongashiyeli amanqe. Ushikilisane nomfula ugcwele ebheke edlomodlomo.